bantu esijwayele ukuba nabo lapha endlini nesijwayele ukuhamba nabo ezindaweni zonke lapho uNkulunkulu wasuke esibize khona. Bayokwazi ukuthi izincwadi engijwayele ukuzifunda yincwadi engizithandayo nje kakhulu. Akupheli isikhathi eside ngingazange ngizifunde. Kufana nencwadi yesithupha yezaga, isahluko sesithupha, ivesi ka-20. Nalo ngiyalithanda kuya kwela-21 nevesi le-16 kuya evesini le-19. Ngiyafisa ukuthi abantu bangayiloba phansi lezincwadi njengokuzifunda kwami lezi ezimbili nalezi engizishoyo, isahluko sesithupha, incwadi yezaga, ivesi le-16 kuya kwele-19, ivesi ka-20 kuyo incwadi yezaga, kuya kwela-22, isahluko sesithathu kuyo incwadi yezaga, ivesi yokuqala kuya kwele-9, izaga isahluko sesithathu, ivesi lokuqala kuya kwele-9, nencwadi yamaHubo, isahluko se-119 yonke, bese kuba incwadi yamaHubo, isahluko sama-51. Ziningi ezinye incwadi ezikhona lapha engiyithandayo, kodwa lezi zincwadi kuyamosha lezi ncwadi engizithandayo zingasekuqaleni enkulu kakhulu ukuze edlula zonke ngeka-Deuteronomy 20, yivesi yokuqala eka-Deuteronomy isahluko sama-20, ivesi yokuqala kuya evesini le-4. Ngize ngithi kubantu esisuke sinabo lapho sisuke sikhona, lezi ncwadi kothi ma seliphumile lapho sisuke sihlangene khona, ke nizifunde, nizibuyekeze, nizwe ukuthi zithini. Lena ezikhronike ikhuluma ngendaba abantu cishe bonke abaningi abaney'nkinga abazilethe kuNkulunkulu wasekuphakameni njengoba silapha endlini, kulezo zinkinga ngenxa yokungayazi lencwadi noma yokungahambi ngendlela eshiwo
kulamazwi alomprofeti Azariya ndodana ka-Odedi ayewathunywa uNkulunkulu kulaba bantu bakwaJuda nabakwaBenjamini nenkosi yabo. Akekho umuntu ngisho yedwa nabangekho la endlini abahamba becinga nasezangomeni nasenyangeni nakubathandazi befuna indlela yokuthula kwemiphefumulo yabo. Akekho noyedwa phakathi kwabo lolo lusizi akulona uma kungenxa yala mazwi yokuphambana nala mazwi ashiwo ilo mprofethi kulaba bantu ukuthi uJehova unani, umani naye. Umani mshiya naye uJehova uyakumshiya. Umani mfuna uyafunyanwa yini. Kodwa mani ngamfuni uyakumflathela. Bakhona abantu abanezinto abangaziphiyi noma sihlangene nje. Abanye noma befika kimi mhlawumbe bangifica lapha esontweni noma bangifica phandle, banezinto abangaziphiyi ezibaphethe emakhaya, nazo ziphakathi kwalamazwi ashiwo. Iphutha elikhulu abantu bonke abakule ndawo engikhuluma ngayo abalenzayo ngelokuthi becabange ukuthi uNkulunkulu okufanele abe naye kuqala bese naye umuntu wabe eba noNkulunkulu. Njengoba nina endlini umuntu nomuntu ucabanga ukuthi uJehova wasekuphakameni okufanele abe naye osizini lwakhe bese naye-ke sesondela ngokuthi uNkulunkulu wasekuphakameni unaye usizini lwakhe. Cha, kunjalo. Uqala wena usondele kuNkulunkulu. Angikhulumi ngabantu ababizwayo. Ubizwa nokusondela kuNkulunkulu into ezimbili ezehlukene, noma kuye kujwayele ukuthi kusetshenziswe igama elilodwa. Uma uNkulunkulu embiza umuntu, embizela lapha ephakameni, uye ambize ngesibonakaliso. Omunye uyambize ngesibonakaliso aye kuye afike amkhulule emaketangweni yosizi olumhluphileyo, abese evuleka amehlo akhe eseza lapha ephakameni. Kodwa nakubo abantu ababizwayo isikhathi esiningi kuba njengalamazwi. uNkulunkulu uyabehlisele usizi. Abayathe ushona ngapha kungalungi, abayathe ushona ngapha kungalungi, kuze kuvele lowo
umuntu noma munye owake wafika phakathi kwamasango lomuzi, noma sikhona noma kasikho. Uma ehamba ngendlela yalamazwi alo mprofethi ayewathunywa uJehova kule nkosi yakwaJuda, oyathi ekugcineni mina uNkulunkulu wangifumana osizini lwami olungiphetheyo. Ungabona umuntu engena la ephakameni ephuma nezinyembezi abekade engene nazo. Imvamisa ungenela ephakameni akaze akwenza lokhu okushiwo ilamazwi, akaze amfuna uNkulunkulu. Bakhona abantu abanjalo, ingakho ngibala zonke lezi ncwadi engibhale. Abanye abantu kuyabacunga lokho ngoba isikhathi sabo sifishane sokunika umuntu indebe, njengoba bela isikhathi ngesabo kakhulu sesisankulunkulu. Manje mangilokhu ngiphinda ngiphuma incwadi akasathandi ngoba isikhathi ngesakhe kakhulu sesisankulunkulu. Uma umuntu efikile lapha ephakameni nezinyembezi noma nemithwalo, umbona ephuma ngamasango alo muzi ebuyela ezweni lakubo, nalezo zinyembezi zingasuliwe, nale mthwalo ingethuliwe, usuke engenzanga njengalamazwi ashiwo yilo mprofethi. Kukhona abantu abafana indaba yabefana nendaba yamazwi akhulunywayo esahlukweni sesithupha sencwadi yezaga, lesi ekade naso ngisibala phakathi kwencwadi ekade ngiyifunda. Lezi ncwadi ziyaxhumana zonke, lezi ncwadi ziyaxhumana zonke. Njenganaso isiqephu somfowethu nje sihlangene, kodwa iy'nsondo zehlukene, kodwa zihlangana zakhe into eyodwa, umuntu akwazi ukuhlala. Lezi ncwadi engizifundayo zinjalo. Lena yokugcina yeshumi yekhulu neshumi nesishiyagalombili yamahubo. Ngeyabantu abanhliziyo yabo ingaba zayo. Khona abantu oyafikela ephakameni angabaze inhliziyo yakhe ithi uNkulunkulu akafuni nengicelayo, akekho ngakini. uNkulunkulu kolunye uhlangothi, mina ngolunye uhlangothi. Kanti cha, ukhona lapho ehamba ithi khona uNkulunkulu nami kanye nabangisizayo. Uzaba yena azabele ngale. Ngithi-ke ma ubona umuntu engena la ephakameni aphume nemithwalo yakhe abefike nayo eMesina, nezinyembezi zakhe abefike nazo
ivesi lokuqala kuya kwelesishiyagalombili. Ndodana yami, ungakhohlwa umthetho wami, kepha inhliziyo yakho mayigcine imiyalo yami, ngokuba iyakunezela kuwe ubude bezinsuku neminyaka yokuphila nokuthula. Isihe neqiniso makungakushiyi, ubophe entanyeni yakho, ukulobe esibhebheni senhliziyo yakho, ukuze uthole umusa nodumo oluhle emehlweni kaNkulunkulu nakubantu. Themba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, unganqiki kokwakho khona. Mazise yena ezindleleni zakho zonke, uyaqondisa imikhondo yakho. Ungabi ngohlakaniphile emehlweni akho. Mesabe uJehova udede empini. Lokho kuyakuba yimpilo emzimbeni wakho nokufinyelelwa kwamathambo. Themba uJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenqiki kokwakho ukuhlakanipha. Mazise yena ezindleleni zakho zonke, ungabi ngohlakaniphile emehlweni akho, ungenqiki kokwakho khona. Bakhona abantu oyafike lapho ekuphakameni enokuqonda kwakhe, uyamthelela okwakuthelela, bamthelela okwakuthelela, bamthelela omunye umuntu ngize ngiyeke. Abantu abanjalo-ke umuntu oyafike nenyembezi aphume zingesuliwe ekuphakame. Nomuntu oyisihlakaniphi emehlweni akhe ubuka lo muzi abone into engelutho, ma kungenjalo abuke wena abone into engelutho, ma kungenjalo alalela amazwi akho athi ngala mazwi usho ukuthi ngempela ngingasinda na. Abantu abanjalo-ke abaphuma nezinyembezi nemithwalo abasuke kade befikela, nabangamanazaretha abakhona abantu abanjalo. Uyawa uyavuka, uyawa uyavuka, noma ungathini kuye, kodwa akasoze akulalela. Isihlakaniphi kwawakhe amehlo. Bakhona abantu abanjalo nakhona lapha ephakameni abayisihlakaniphi kwawa amehlo. Afike la ephakameni naku kwembethi kwemhlophe, bakhona abantu. Nabanye abangayimbethi kwemhlophe bakhona abantu. Abanye abezi lapha ephakameni nakho khona lokho kuyisihlakaniphi emehlweni akho. Kodwa uNkulunkulu wasephakameni umi namaduku athambileyo okusulayo inyembezi zakhe lapho ekhona. Kade ngiphocelwa yinangisukaza ngazi ukhona yini ekhona ekhuluma indaba yakubo. Uyise omunye wayenenkinga yomuzi oshayo, angazi kahle ukuthi
lesihlabelelo ukuhamba kuhambe inkosi ibanike sona. Hlabelelo samashumi amane. Ngiyasola ukuthi kwaqale ngakuye. Kwaqale ngakuye enganakile ukuthi uzimemela usizi. Kuyeqale ngezinto ey'njalo kanti umuntu uzimemela usizi. Mase kumficile akhombe bonke abantu athi nangu. Uthi-ke usukazi zasha zaphela izindlu. Angazi zazingaki. Lo uyisa ngazi noma mncane noma mdala kangakanani usukazi. Ubaba wakho wayesekhona. Bobabili. Bona bakholwa ababili. Ubani lo owayishelwa izindlu? Engongakanani yena? Mdala. Manje wayesehamba-ke seqala awuchungechunge lwendlela abanye abantu abasekuyona namanje. Abanye baphuma la bahambe baye khona ngoba izinyembezi zingasuliwe. Ingelosi lenqaba ukumesula inyembezi ngoba eyisihlakaniphi emehlweni akhe. Encike kokwakhe ukwazi. Wafuna inyanga wasuka kule waya waqala kwezasenyakatho waze wayiqeda azaziyo. Waya kwezangapha eningizimu nazo wayiqeda. Sebelala egcekeni, basebelala egcekeni sukazi. Baningi abantu abalele egcekeni nakhona la eSheffield. Babona indonga nophahla. Ungcono lo sukazi engikhuluma ngaye ngoba yena wayelala egcekeni kubona wonke umuntu. Bakhona abanye abantu abalele egcekeni kodwa abaziboni nabanye abantu abababoni kodwa balele egcekeni zindlu ngazindlu. Uthi-ke usukazi baze bakhuluma laba bakholwayo oyise. Bathi mfowethu, ke uzame ke sihambe nawe siyekushela. Inkosi ubabamkhulu yayizosuka eLinda iye emzini waseKhumuleni owawuse-Vryheid. Lo muzi waphela, angazi waphela kanjani kodwa khona umoya owawukhona kulo muzi waseKhumuleni. Ngithi kwakade kusondotha bethe usukazi omfundisi uThabethe. Khona umoya owawukade sewukhona. Moya kaMnqayi. Bahamba bahlangana. Uqale ngokuthi abhale imithandazo yakhe. uThabethe abhala ney'hlabelelo zakhe.
uyaqhumuka yini. Usukazi-ke uma bemtshela labafowabo ukuthi wathuthela kakhulu, wathi mfowethu uyangihleka na? Uyangihleka na ngoba phela lo muzi kulala egcekeni, ngathi into seyidlula inyanga zonke usungitshela ukuthi izocedwa uShembe umuntu othandazayo. Wathuthela nje impela. Kodwa-ke lo ngoba wayembona ukuthi amehlo akhe avalekile, wabelokhu emncene waze wavuka. Kodwa khona enye into ekhona maNazaretha, utshwala. Incwadi ithi utshwala buyisedeleli. Utshwala buyisedeleli. Mina ngibona isukazi ukuthi ingoba wayengathandi, akusiba bangathandi ukuza kwenkosi. Kukhona into eyayimphethe ngaphakathi kodwa lapha angazikhona esaba. Inyanga ayibeki mthetho, ithi khipha inkomo ngikunike nansi insisi, noma ngiyotshala ukuthi noma ngenze njani. Abantu besintu bayalwa kakhulu nendaba yokuyekwa kwenyanga ngoba bathi into yabo cha into yakithi. Umkhuba nje esawuthola endleleni sehla siza ngapha. Owakithi umthetho, eyakithi into ithi hamba uqonde uzobusiswa. Waphambuka endleleni, lokho kufanele kube uphawu uma ubona sekwenzeka izinto ezinhle. Buyela endleleni eqondileyo kuzona. Owakithi umthetho kwantu uthi hamba uqonde, ma ubona sekonakele usho ukuthi khona lapho uphambuke khona, buke emuva ukuthi woneni kuwuqondisi. Ngisho amakhosana lawa ayifana nabapresi, abantu ababeyiphethe ngokungcwele wayengayiphathi noma kanjani, ngoba uyazi ukuthi usazovela endaweni engcwele. Uma efika khona esephambukile noma esonile akuzuzwakala noma kuzobuya kabi kuyena. Bahamba-ke sahlangana nemikhuba yabantu abanye sase siyithatha lento sesihamba nabo ngoba idula ifuna inkomo kuphela. Abanye abantu nje lezo zinto abazithathe enyangeni sebaxoxa ngazo oyise, yona esebenza la egcekeni. Kodwa izohamba ifuna isabelo sayo ngoba njengoba isebenza nje khona isabelo sayo la egcekeni. Isiqala-ke thatha lo, thathe lo.
ngowakithi umthetho ngothi hlonipha uyihlo nonyoko. Ndodana yami, ungawulahli umthetho wami, ungakwedeleli ukulaya kukanyoko. Lokho kuyofana nomgexo omuhle entanyeni yakho nomqhele omuhle ekhanda lakho. Azikho izinyama nezangoma kwaNtu umhlaba. Azikho izinyama, indaba yakwaNtu, indaba yasekhaya ikhulunywa la. Ma ufika lapha ePhakameni, angeke ngize ngisho mina ukuthi la ungena egcekeni lini emsamo wakini ngikhulume ney'ndaba zalomhlaba. Abanye abantu-ke abafika la ePhakameni nabangayezile lapha ePhakameni abanosizi. Lolu sizi kalupheli ngenxa yenhliziyo efana neyale kasukazi lo owayeshelwa umuzi. Lo muzi wasePhakameni awubukela phansi. Omunye kuyenzeka asithole isibindi ngokuzwa ngabantu abasondayo lapho ePhakameni, abese zakhela ukuphakama okuthile, isithombe sokuphakama okuthile engqondweni yakhe, noshembe nomuzi ukuthi uzowufica kunjani nabantu yonke into. Kodwa manje sefika la ePhakameni angayifici yonke lento. Afice umuzi nje ofana nalo esiwubonayo ngamehlo ethu. Angafici umuntu. Noma eza kithi angaboni kahle. Siyaqala, siyakhuluma, indlebe yakhe seyivalekile. Akasezwa ukuthi kuthiwani. Yonke lento esiyishoyo akasezukulalela, sesiyayiphumela lesonto. Seyiphumile yena ayikho lento. Esahleli nje lapha behleli khona. Noma kusukele ngena lapha kuphela. Ngiyengabona abantu abanjalo, abanye ngibona ngokuhamba kwakhe, omunye ngibona ngokukhuluma kwakhe, mayefika kwabanye abantu sezingezwani. Ngoba kukhona into engehlulayo noma izono nginazo. Kodwa uma ngibona umuntu ebukela phansi into eshembe, inhliziyo yami ingathandi kahle. Noma ngabe yini, noma ngabe isitabelelo, noma ngabe umthandazo, noma ngabe ibandla, noma ngabe ile nhlabathi yalapha ePhakameni, inhliziyo yami ingathandi kahle. Omunye uzame ukuzibamba, omunye ngehluleke. Bakhona abantu basesikole sebengithe abalinde bengahambi. Balindile omabazo.
lokhu kuthi ngithi abalinde bengisho ngabo. Bengisho ngabo. Ngize ngababuza ngathi nizosabatha na? Bathi yebo besisinqumile ukuthi sizawusale sesisabatha size sihambe sekuphume inkonzo yasemini. Ngathi-ke sengiyokhuluma nawe sengiphuma kuleyo nkonzo uyoba wokuqala, kodwa bengazi ukuthi ngeke azahlale ngoba lo muntu ahamba naye angilethe lapho ePhakameni. Ubukela phansi lo muzi wasePhakameni, uyisihlakaniphi emehlweni akhe. Kusukela ngiqala nje eqale evula umlomo, izwi lakhe lokuqala lingitshelile ubona isihlahla esincane esabona uzalane. Khona unkosikazi wangapha eMkhomazi owayethanda ukukholwa kodwa esaba indoda yakhe ngoba yayiwenyanya lokukholwa kwasePhakameni. Abantu lokukholwa kwasePhakameni abakwenyanyeli lutho, bakwenyanyela indaba yokuthi behambe ngomkhondo oqondileyo, umkhondo omncinyane nesango lakhona lincane akungenwa nemithwalo. Manje imithwalo khona imithwalo abayithandayo abeza nayo, manje uzawushiya kanjani? Abaniki imithi, abanye ngokunye. Uzoza kanjani kwaShembe ngoba kufanele ukuthi ashiye inyanga yakhe. Abanye-ke banesibili, uyayeze nje ayimbathiwe emhlophe athi hhayi ngizokuphatha kokubili, inyanga yami Shembe nayo. uShembe-ke akaphathwa kanjalo. Ma uthi uphethe uShembe ngapha nenyanga uyayikhohlisa uyiphathe inyanga yakho. Abanye abantu kuyagulwa kwaShembe. Kuye kungxake lokhu ngoba kuyeshiwo abantu besilisa. Angazi ukuthi kwangenani lapha kubantu besilisa bakithi, kodwa ngibona ukuthi kuzenyeza ma uhamba noma lapho emadolobheni. Khona umfana engangihamba naye ngelinye ilanga engiphelezele wakwaNgcobo. Uyahlale lapho ohleli khona okwendodana kaMbani. Uma siseyitolo lapha ngithi mina mana khona indawo yokugunda amakhanda nokwenza indlela, ngithi mina ubonani lapha? Abuka athi ngibona abantu nje abalezi izinto ezingathisho. Bese ngithi asami. Ma sesisemotweni sesiza ngala, ngithi mina unakile ukuthi akekho ngisho yedwa umlungu noma indiya indoda. Abantu bonke besilisa bebekhona ngabakithi abamnyama. Zindlela kuyasikwa zibomvu zinjani. Senyeza okwesibili
ngenayo suka ngokwesaba isimo sokuba indoda okufanele abhekane naso kusasa. Kodwa-ke ngenye inkulumo leyo khuluma ngendaba kaZalani indoda yayingawufuni lo muzi wasephakameni nokukholwa nenohlelo, kodwa ayinethanda ukukholwa. Uthenga elinilanga kade lina kakhulu, kanti umfula kabuKhomazi sewugcwele uyangenisa. Uma belele ebusuku ufika ushembe kule nkosikazi ngepho sibonakalisa uthi bantu abami vukani nibaleke nansi inyoka iyeza. Ayibona inyoka enkuliza athi maye afika izomgwina aphaphame lo nkosikazi anyakaza indoda yini na bona ushembe ube ngathi useyibangile. Uthi asivuke sibaleke nansi inyoka iyeza maye afika izomgwina. Watasuka-ke lo wesilisa wathetha kakhulu, ushembe wena usenimthanda kakhulu impangise emafusheni. Wayeselala lo wesifazane balala nje, wabuya futhi ushembe washo khona lo. Wayesesaba ukuvuka athi indoda ngoba yayibe nolaka kakhulu. Emva kwalokho wayesebuya ushembe kwesithathu esethi bantu abami sengiyanishiya-ke ngoba anizwa, sengiyahamba-ke ngiyanishiya ngoba anizwa. Bathi bezwa ayesengena manzi umfula uphunyukile ugcwele kakhulu, wahamba nayo yonke into, yindlu, isibaya, inkomo, yonke into. Nandoda leyo yakhe naye indoda yafa kulo yena uphaphama amanzi kuthengwe mayebuka ngapha amanzi akazazi. Khona lapho kuleyo ndawo akuyona bese kufika izwi lithi uyasibona lesiya sihlahla na? Aqalaze asibone isihlahla lesincane siphakathi kwawo lawo manzi anjalo. Lithi izwi ushembe lo, bambelela kwesi sihlahla uzawusinda. Amanzi asahamba ayesezama ezefikelela kusona ebambelela. Omunye umuntu wayofana nosukazi lo axoxa ngaye athi ngathi ngiphakathi komfula ongaka ngibambelele kulesi sihlahlana, siyini sona lesi sihlahlana kulo mfula ongaka? Abe nenkani, ungabi sihlakaniphi emehlweni akho, ungenceki okwakho khona. Themba uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke, mazise yena izindleleni zakho zonke, ukwazisa uNkulunkulu. Abanye ngake ngikhuluma lento khona esogwini ukuthi ma uzokwenza into ucabanga ukuthi konje
intando kaNkulunkulu iyavuma yini noma kayini. Le nto engicabanga iyayivuma intando kaNkulunkulu noma yini. Mayingayivumi uyena, mayivuma uyena. Ukwazisa uNkulunkulu lokho. Nokuhlala ucabanga izinto uNkulunkulu azithandayo. Wabambelela-ke lo nkosikazi lesi sihlahla kwaze kwathi abantu ababehambe becinga, abantu idumbu eyihambayo namanzi, nabanye mhlawumbe abasindileyo bamfica khona ebambelele kulesi sihlahla. Yena yedwa sinde kanjani na msindiso ushembe. Ubushembe nawo ukhombe isihlahla lesi abebambelele kuso. Abantu bacabanga ukuthi ingqondo yakhe futhi ihambile ngokwethuka. Zinjalo izinto zalapha ephakameni. Uma umxoxela yona noma ibona yenzeka, kuye kwengathi uyahlanya noma uyisibukuku. Usho njalo losukazi akhuluma ngaye loyise uthi ukhali inyembezi, yena ngokwakhe ngempela akayiboni lento. Lamazwi uNkulunkulu wawakhuluma ngomlomo ka-Azariya. Yila mazwi engilokhe ngiwaphinda esahluko sesithathu incwadi yezaga. Nalamazwi amanye izincwadi zawo engithe zilobele phansi. Ukwesulwa kwezinyembezi zabakhalayo abangena namaswaka olubuzi. Nokwethulwa kwemithwalo yabesindwayo abangena beyithwele ngamasango alo muzi bedinga umethuli ngoba benganyazi. Nabantu abadinga ukuphumula kwemphefumulo, bakhona abantu abangaguli indawo enyameni, kodwa imphefumulo yabo ingenakuthula. Uma lezi zinto bezosizakala kuzo, bezokwesulwa inyembezi, bethulwe imithwalo, imphefumulo yabo enikwe ukuphumula nokuthula, konke kuncike kulamazwi alezi ncwadi engizisho. Konke kuncike emazwini athi uNkulunkulu unawe mani, nawe unayo. Uyofunyanwa uwe ma umfuna. Uma umshiya naye uNkulunkulu uyokushiya. Uma unaye uNkulunkulu
methele ngenhliziyo yakho yonke, unganciki kokwakho ukuqonda, mazise yena ezindleleni zakho zonke. Yena uyakuqondisa imikhondo yakho yonke. Ungabi ohlakaniphileyo emehlweni akho. Ngaphandle kwalezi ncwadi lezi ezinye ikhuluma efanayo ngenye indlela nangamanye amazwi, ezinye ikhuluma ngokobunkondlo, ezinye ikhuluma ngokokuthandaza, kodwa zonke zibuyela kulamazwi. Ndodana yami, nawe ndodakazi yami, ungawushiyi umyalo kayihlo, ungakwedeleli ukulaya kukanyoko. Makube senhliziyweni yakho, ulawule unyawo lwakho. Lokho kuyoba umqhele omuhle ekhanda lakho na umgeqo omuhle entanyeni yakho. Uyozizuzela udumo oluhle kuNkulunkulu nakubantu. Lapha ephakameni asizile ukuzothi kukhona into esingayitshala cha. Uma ulalela le nkulumo kaSukazi, laba bantu bahlubuka njengoba bengisola kangixoxelanga lokhu waseGoli nomfana apho inkosi ethi nabafana niyahlupha ngoba nihamba niye eGoli nibuye nezinto ifike iphenduke iy'lwane. Ngiqala nje ukukhuluma nabo esontweni, kodwa bengisola isihlabelelo abanikwa sona siyakhuluma, masithi laphuma laze lashona ngingazange ngikwenze okulungileyo. Laphuma lashona nanamuhla wenkosi ngingakwenzanga okulungileyo. Bese siyancenga mthandi wamaSamariya, mthande ungikhulule. Mthandi wamaSamariya, leli gama lamaSamariya lisho abantu abaliwayo, abangathandwa, abalahliweyo, abakhishwa inyumbazana. AmaSamariya lawa izizwe lezi ezishumi zakwa-Israyeli. Laba bakwaJuda babe ngabathandi emehlweni abo, bethi noNkulunkulu akabathandi. Mthandi wamaSamariya, mthande uNkulunkulu. Mthandi wezaliwakazi, mthetheleli wezoni, njalo khululi weziboshwa, ngikhulule nami.
kunabantu abayezama ukuphazamisa lokho ukuthi kungabi njalo nangemithi nangani kodwa lamaduku awasuki lapho ephakameni awapheli. Uma umuntu efika eneyiso isihlakaniphi emehlweni akhe engancikile ekuqondeni kwakhe, emukela ukumazisa uNkulunkulu ekwenzeni kwakhe, amethembe ngenhliziyo yakhe. Abanye mhlawumbe okunye uyethe engakafiki nakukho phakathi kwalezi zinto engizibalayo zibe sezesukile. Kodwa ningaboba abantu abaphambanayo nalamazwi kakhulu encwadi yezayo. Uyathi-ke umuntu uma ehlelwa usizi, uJehova ungilahlile njengoba isiyondile, inkosi ingikhohliwe, cha, wena oyilahlile. Sho njalo Azariya. uNkulunkulu uma ekhuluma no-Asa noJuda noBhenjamini, wena inkosi oyilahlile, ngoba uthi uma uyilahla nayo iyokulahla. Uthi-ke uNkulunkulu kungenzeka kanjani lokho? Akunakwenzeka. Ma ubona sengathi wedwa, bheka lapho uhleli khona, bheka unyawo lwakho, bheka inhliziyo yakho, bheka izenzo zakho. uNkulunkulu unawe uma unaye. Aqali ngapha uze ngapha. Uma unamathela kuye, naye uNkulunkulu uyanamathela, yakuhlangabeza. Funa uNkulunkulu akusinto elula, kodwa ma umfuna uyakuhlangabeza. Kodwa ma inhliziyo yakho ingenazo lezi zinto ezikhulunywa incwadi yezaga, kuba lukhunga, ukungamethembi. Khona inkosikazi njengoba besilemza inkosi, wayeze kimi kanye nabanye, kodwa wayehamba indaba yakhe ngenhlanhla. Uthe engakafiki kimi sekufanele akuyeza ngasengisuka ngendlini, ngangiyothatha amaduku, kanti ngizofica indodana yakhe kade izama ukungishayela. Ucingo luyakhanya luyaphayiza. Mangithi ngiyabheka, umfana wakhe yini na? Uduka ingane bekufanele ilandwe ngo-1 esikoleni, sekuze kwashaya u-3 asiyitholi. Selike nayibheke ephakameni na? Cha, sizoya khona. Ke mina ungitshele ma sewubuya khona. Ma ngiphuma, ukhona uThusi lapha eceleni kwami, ndodana kaMamthiyane, umkhokheli. Lo nkosikazi uyakhala, fika-ke uyakhala. Angimazi ukuthi ukhalelani, ngoba angikasho lutho, angikaphenduli, angikamuzwa nokuthi uthini. Sike mina ukhalelani uthi uduka ingane, njengokusho kwendodana, thina pho ukhalelani?
ingane seyitholela iphakamile. Wayihlala ngaze ngathuma umuntu ngathi ahamba mbili. Ngisale ngakhuluma lapha noThusi ngithi mina Thusi lo nkosikazi uyakhala kodwa ngingamphenduli mina. Ithemba kanalo. Ithemba kanalo akamethembi uNkulunkulu ngenhliziyo yakhe yonke. Yena usebona ukuthi le ngane engakafiki nanokubika impendulo ithi ingane ngeke isatholakala. Ke mina Thusi uNkulunkulu wasephakameni lo nkosikazi bona ukuthi bengambiza azomhlalisa lapha emhlanganweni agide bese kuthi khona lapho ulahle ingane ingasatholakala. Uhambile lo uyolinda lapha umfana tamshayela. Uthema ebuya ethi ingane sitholakele ngabiza uThusi. Ngathi Thusi zwana lo nkosikazi uthi ngoba ngikuzile ukuthi yini phakathi kwezinto zonke asezenzile lapha ekhaya. Selokhu efikile lapha emhlanganweni emenza kholwe ukuthi uNkulunkulu ngeke azamphendule. Mina ngibona ukuthi uNkulunkulu bengambiza eze lapha ayenze yonke lento akhonze enzeke bese embuyisela ngokuthi ayikabuyi impendulo. Ngithi mina ngikholwa ukuthi uNkulunkulu abantu abenza okuhle njengentando yakhe uyababuyisela. Maye sibuya impendulo ngambiza uThusi ngathi Thusi ngitheni. Ukhona uThusi bekhona imzinkosi lo ofakile. Abe ngicabanga ukuthi banani ikhona ngimbiza okwesibili. Wayengasekho la ngathi ambanimbiza. Kunani indlela yencwadi yezaga isahluko sesithathu. Mani ufuna uNkulunkulu wasephakameni anesule izinyembezi anethule imithwalo aphumuze imiphefumulo. Ningakhohlwa ukuthi aqali ngokuthi uNkulunkulu abe nawe bese nawe uba naye. uNkulunkulu nawe mawunaye. Mawumlahla uyalahla. Qala ngakuwe. Wena uhambe umshiushele. Abantu abaningi bathi umshele usuhambile usumshile. Uzomthola kanjani? Abanye baba nayo inhlanhla ukuthi ahambe emlandela. Emlandela mntanami buya. Buya mntanami. Angezwa. Azi njengakuzala. Bese phenduka ke sephaka. Kodwa nakhona lapho uzalane akamshiya. Uzalani akamshiya. Musani ukuba ngabantu abangamethembi uma nicela inicelayo lapho ephakameni noma nizozibika ngenibikayo lapho ephakameni. Musani ukungabaza ukuhamba kwenu nokwenza kwenu okuhle ukuthi kuyoba nomvuzo. Uma uNkulunkulu nimethemba uyawusiza. Uma ningancekile ebuhlakanipheni kwenu. Uma ningancekile eqondeni kwenu. Lento ngifuna ukuthi ingene emakhanda. Ngifuna ukuthi noma ulele kube yizwe linkenenezayo ukuthi
musuba isihlakaniphi emehlweni akhe. Uma izwi likaNkulunkulu lithi yethemba uNkulunkulu, musukwethemba okwakho ukuqonda. Yethemba uNkulunkulu, musukuthemba okwakho. Ningaweyi lo muzi wasekuPhakameni. Ningaweyi lo muzi wasekuPhakameni. Ilapho izinyembezi ziyosuka khona uma uNkulunkulu nethemba ngenhliziyo yenu yonke. Ningabi abantu abathi, oh, le nto ishiwo kanjani uma kunje, ngoba mina ngazi ukuthi nokuthi. Khiphani inhliziyo yokuba ngabahlakaniphileyo emehlweni enu. Susani ingqondo yokwethemba ezintweni oyitshela ukuthi uyazazi. Fana nongazi lutho uma uza lapha ephakathi. Ubaba uthi unenhlanhla umuntu owathi uma efika lapha ePhakameni, uma ushembe ethi hlala la wahlala la, uma ushembe ethi thwala nalithi wathwala nalithi, uma ethi khana nanka amanzi wakha amanzi, uthi unenhlanhla lowo muntu nami ngiyafisa ukufana naye, isho njalo. Ngoba umuntu onjalo umuntu ongancikile okwakhe. Usukazi uyise lo omdala wakhe akabona, akazange inkosi kwaphendula indodana yakhe kuphela. Wathi umuzi wangakheka ngoba enceke kokwakhe. Seqale uNkulunkulu manje. Isandla esifakele. Sisho njalo isihlabelo. Ngizokhisele mina ngomlilo oshisa umoya wami. Ngizokhisele mina ngomlilo oshisa umoya. uNkulunkulu akakhohlwa ngabantu bakhe. Uma uzwa ngathi ukhohliwe phakathi kwezinto ezimbili, awuqalazile wabuka eduze kwakho, inhlanhla onayo